Ngeminye imihla sasigibele nje isitimela esasiya ngako Orange Farm. Yayisiyasukuma le nsizwa yakhuluma ngoShembe. Yathi ngicela ukukhuluma ngobukhulu bukaNkulunkulu wasekuphakameni. Ayisayibuka sonke. Nayi le ndoda iza nendaba enkulu. Yithi le nsizwa nganginomkhuba wami ngangiwenza. Ithi namanje ngisawenza. Ngokuthi njalo ngesabatha ngesontweni. Ithi uma ngihambayo ngesontweni ithi ngagcina sekunentombazane engihlangana nayo njalo ejikeni ithi ngangingayinaki le ntombazane kodwa gcina sengiyinaka ukuthi oh sho lesikhathi engiphuma ngasendlini isikhathi yona esuke iya ngasemsebenzini ithi kwagcina sekuwumkhuba nje oyijwayeze ukuhlangana kwethu ithi noma ngilate ithi ngase ngibuka ngayo isikhathi ukuthi hawu uma ngihlangana nentombazane shuthi ngize-early esontweni uma futhi ngingayiboni awu sengilate esontweni ithi-ke le nsizwa bantwana abahle bokumthanda uNkulunkulu uma ikhuluma indaba yayo ithi kwathi ngelinye ilanga le ntombi yayisenza umkhuba engajwayele ukwenza uthi yayisiyangimisa awu uthi yathi eh kancane umuntu kaNkulunkulu ithi ngase ngiyama ithi ngase ngiyibona ivula isikhwama sayo eyincane amantombazane ephatha ikhwanyana eyincane ithi ngase ngivula isikhwama sami uthi ngabona intwana ivula lesikhwama uthi yayisikhipha u-five rand uthi yathi ngicela ungihambele nale mnikelo ufike unginikelele wona enkosini uthi ngayibuza ngathi uthini kulo mnikelo ucelani uNkulunkulu uthi yayisithi hayi uNkulunkulu uyazi ngikhulumile konke nomnikelo wami ngezwa wayeshumayela esitimelweni ethi ushembe ukwazi ukuzwa ngisho umnikelo womuntu ukuthi uma inikele umnikelo wakho uthini uthi-ke nami-ke ngibike konke engikufunayo kulo mnikelo uthi uma uyinkulunkulu weqinise ekwazi ukuze iminikelo yabantu nowami uzowuzwa uthi ngase ngiwuthatha lo mnikelo ngenhlanhla ngeviki elizayo ngebuhleni uthi ngathatha ngiwugodle ngihambe nawo ngebuhleni ngiyowunika inkosi uqobo uthi ngahamba nawo ngesabatha nayo enkosini ebuhleni uthi uma ngifika emzini wasebuhleni ngase ngilungiselela ukunikela uma ngilungiselela ukunikela nami nabaya kulayini uthi ngenhlanhla nje ngaba ngaphambidlana uthi ngalolo langa nje ubaba washeshisa indlela wayesebenza ngayo nabantwana bakhe uthi ngoba abantu abaningi nje babebika babengabiki izinto ey'nkulu nezinto ezinde edinga ukuthi uNkulunkulu akhulume naye umuntu kodwa nje umuntu wayesho lokho athi baba inkosi ibusise inkosi ibusise inkosi ibusise uthi nami ngabona ngisondela ngaze ngafika uthi uma sengifikile phambi kwabongekile uthi ngase ngilubika usizi lwakithi engangiye ngalo uthi ubaba wanginika isibusiso nami uthi ngase ngikhipha lo 5 rand wale ntombazane baba kunentombazane engiphathisela umnikelo yathi iyacela ngalo 5 rand wayo uyikhumbule uthi unyazi ucela ukuthi ngimkhumbule ngani uthi baba akashongo uthe wena uyazi konke akufunayo ukubikile kuleyo mali uthi inkosi yayisenza okungajwayelekile nje uthi yayisiye isondeza izandla emnikelweni uthi yayisiyawuthatha lo 5 rand uthi ushembe wasewubeka edlebeni uthi uthe angobeka endlebeni wayeseyahleka uthi wayesethi oh akulungile phela hamba-ke umtshele ukuthi inkosi imbusise ngimnikeza wena yile nsizwa singadideka ukuthi sibusiso sinike lesi baba nginika sona Nkosi imbusise unginikeza mina nkulumondo uthi ngahamba nalelo gama-ke uthi ngahlangana naye ngesabatha sesiye esontweni naye le ntombazane uthi yayisiza kimi yathi yayisima nje yathi dlangalala yathi ngqi uthi nami ngase ngiyama uthi wayesethi njani ngavuma nami uhambe kanjani ukuya kuNkulunkulu nomnikelo wami na Ithike lensizwa hayi ngiyile kubaba wathi ubaba inkosi ibusise kodwa wena ukunikeza mina yayisiyahleka le ntombazane uthi ngathi uhlekani uyakuqonda nokukhuluma na uthi hey ngiyakuqonda uthi kanti wena ubuceleni uNkulunkulu mina ngicela indoda ngicela ukuthi uNkulunkulu angiphe indoda ezongishada ngiyabonga ukuthi uNkulunkulu usengiphe wena. Ithi-ke leyo nsizwa ngahamba ngemiyalelo kababa njengoba eshilo ukuthi unginika le ntombazane uthi namhlanje umakoti wami wayeselisukuma esiyasukuma esitimeleni sayibona sonke. Uma uNkulunkulu ekwazi ukuhlanganisa abantu ngale ndlela, uma uShembe ekwazi ukuhlanganisa abantu ngale ndlela, usho kanjani wena umuntu? Bashadile uthi nangu umkami mina wangicela ngo-5 rand enkosini uNyazi lwezulu. Amen.